Amaphoyisa KwaZulu-Natal ayichithile imibiko yokuthi inhloko yama-Hawks esifundazweni uMajor General Lesetja Senona ikhishwe ngodlingo onogada ehhovisi layo, kepha-ke iceliwe ukuba iphume kulandela ukwephula imithetho yezokuphepha ngokungacikici ebhukwini ngesikhathi ingena esakhiweni sehhovisi elikhulu lamaphoyisa. Ngokusho kwabameli bakaMajor General Senona, ukhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uthumela amaphoyisa ukuba ashaqe izinto zakhe, umakhalekhukhwini ne-laptop, ngaphandle kokuhlinzekwa ngencwadi yokumiswa kwakhe emsebenzini. Amaphoyisa athi ukukhishwa kukaGeneral Senona ehhovisi bekuhambisana nokuvikela ulwazi lwamaphoyisa olubucayi, kanti indlela angene ngayo kulesakhiwo ibisolisa nokubanga ukukhathazeka kwezokuphepha. Amaphoyisa athi uSenona uphume ehhovisi efuna ukuhamba nezinto zombuso zokusebenza, kodwa wacela ukuthi azishiye ngaphandle komakhalekhukhwini wakhe osemthethweni. General Senona has got a parking in this building that he shares with no one, which is available to him 24/7. For him to come and park on the street for a period coming close to an hour, having a meeting with another colonel in the car, and later getting inside the building with his secretary, not signing the register, raised suspicions that something could be going on. Ngesonto eledlule uMajor General Senona uvele phambi kwekhomishana kaMadlanga waphekwa ngemibuzo ngobudlelwane bakhe nosomabhizinisi obhekene namacala obugebengu uVusimuzi Cat Matlala. Ubufakazi bakhe ekhomishaneni buqubule imibuzo ngendlela asingatha ngayo imiqulu eyimfihlo yamaphoyisa. If we have the knowledge that somebody has leaked out and is admitted to leaking out information which is sensitive and confidential, why also give the same person the opportunity to leak more information if he wants to? Because taking out computers or laptops with him could perhaps make him be able to share whatever you want to share with anybody. Amaphoyisa athi uSenona akakaze axoshwe noma anqatshelwe ukusebenza nokungena kulesakhiwo.